Senibingelele babuli bethu bakaDuza TV kuphinda kuphi magumbamane onke omhlaba ngoba siyazi ukuthi kwaDuza TV akukho la ingafinyeleli khona ihamba ifikelele kuwo wonke umuntu okhona emhlabeni ophila ngaphansi kwalomhlaba esikuwona. Siyabingelela kakhulu singawuphumulana kwamhlongo siyazi ukuthi sesiside isikhathi singabonani babukeli bethu bakaDuza TV. Sicela nje uqala ukuthi ngokuxolisa esikhathini esesithe ukuthi singabonani ngeinkinga ke kade sibhekene nazo noma nezinto nje kade silungisa ezinye besibhekene nazo phela kwesikwenzayo kuningi okunye okungale kwe-TV okunye okuqondene nalo usizo ngoba konke esikwenzayo kuhlangene nemphefumulo yabantu esibuye sikwenze kodwa ke manje ngiyanithembisa ukuthi ke sibuye ngelinye igalile sibuye ngelinye igiya sikhuphuka kuphela ke manje uNkulunkulu uphinde wasithuma wathi ke umsebenzi angithume wona awukapheleliswa. Babukeli bethu bakaDuza TV sisendaweni yakamaphumulo eMambedweni la ebekunosisi khona omncane obamhamba ngewheelchair obedinga usizo, so esizamile ke ukuthi ke kube khona la akasizakala khona walithola uxhaso nakwezinye indawo waphinde wakhala nangesikole ke sesithe sasithola ke nesikole isikole esisithole ke ngapha ngasendaweni yaseThekwini engicabanga ukuthi ke kusenanda mangaphosisi ngoba ke sizohamba sibheka ngelocation indawo esingakaze sifike kuyona. So sibonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDuza TV ngoba nomuntu ke noma esisithole khona isikole kube yizo izinto zokuxhumana ekutheni sisizakale usisi ukuthi ke athole isikole. Siphinde nje sibonge kakhulu kunina babukeli bethu bakaDuza TV ngomsebenzi wenu eniwenza kuthina. Sizomthatha usisi ekhaya simise esikoleni la aya khona. Sisacela nje ukuthi ke sisaya kuyena usisi siyombona noma sesiyomthatha ayibongele nje la babukeli bethu bakaDuza TV. Cela ke nibe niqhubeka ni subscribe ni like ni comment. Siyabonga babukeli bethu bakaDuza TV benzocela ukuthi ke anibingelele ayibongele nje konke animenzele khona sisi bukelele nje babukeli bethu bakaDuza TV. Ngiyabingelela kubabukeli bakaDuza TV. Ngibonga futhi kubonke abangichasile abanginikeza isupport. Ngiyayibonga isupport yenu. Phinde futhi ngibonge futhi bakaDuza TV ukuthi bangisizile ngakwazi ukuthola isikole. Sengizokwazi nami ukuthi ngithole ngibe nento ephathekayo esandleni ngibe nayo nami into engizoyenza empilweni ngingalokho ngihleli nje ndawona. Iphupho lami selize lafezeka. Ngiyabonga. No sisi mhlawumbe mangingabuza nje kafishane ukuthi ke kuwena ke njengoba uhamba uye endaweni ongayijwayele nabantu ongabajwayele ushiya umndeni wakho ophile nawo impilo yakho yonke uzizwa kunjani mhlawumbe uvalo or something? Ngisho ngona ukuthi ngijabulile ukuthi sengizohamba iphupho lami selizofezeka. Kodwa futhi at the same time futhi nginalo uvalo futhi ukuthi sengizoqhelelana nomndeni. Ngizoba kude nomndeni abantu engijwayele ukuhlala nabo ngendaweni engayazi engilobe ngiqala futhi ukuya kuyona. Okay. Kakhulu ngiyabonga nje kakhulu ma. Ngibonge iphinde futhi ngibonge laba abafikile bakaDuza TV. Njengoba babefikile bezile ngomntwana mina nginguye ugogo wakhe umntwana. Jabula kakhulu kuma nakho akucabangayo mayelana nempilo yakhe njengoba esaba umuntu onje ebevele engazange aqhamuke enje. Nginokubonga ukukhulu ukuthi abe naso isifiso esifanele ukuthi asigcine emphefumulweni wakhe ngoba lokho wayekufundela abange esafinyelela kona. Kodwa manje senginenjabulo ngani ngoba sekuyavuka ngaphakathi kuyena ukuthi afeze amalento ayebeyithanda ukuyenza. Sengiyobona ngayeke ukubuya kwakhe ngijabule ngani ngoba ngiyamazi ukuthi ungumuntu okwaziyo ukufunda, ungumuntu obukhali futhi njengoba ebukhali nje ngiyazi konke akufisayo kuyophumelela. Ngegama lenkosi ngiyabazi nakonjomane ngiyacela ukuthi nina abakonjomane kaMgabhe niphume kanye naye umzukulu wenu njengoba ekhona ngani lapha. Ngicele futhi naye uma wakhe amlekelele umntwana lapho ehamba khona njengoba uma wakhe azi ukuthi umntwana wakhe wamshiya kimina nakule ndawo esiyafika sayikhetha kanye naye lana kukwagogo wami mina lana kwama wami kukukhulu bami konke kwanjomane kaMgabhe. Njengoba ke ngicela bonke ukuthi baphume naye makabuye efumbethe lokho akuphumelayo. Nami ngiyobonga mhlaba ebuyayo. Ngiyabonga futhi nami ukuthi ngikwazi ukukhuluma ngikhulumele bonke abaphakathi kwaleli gceke. Bonke nje ubabona bekhona nje bayibo bonke abangaphansi kwami.
mina ngisengaba yimina esengikhona phakathi kwalamagceke omdala bangigcineke nami ngibone zonke izifiso zabantwana babantu abami. Ngiyabonga. Siyabonga Ntombi Endala, awayishaya Ntombi Endala. Ngiyabona nje ngathi uyangibangisa emsebenzini wami manje usumsakazi. Ngiyabonga nje kakhulu baba. No babukeli bethu bakaDuza TV sesifike ke khona esiphethweni engicabanga ukuthi mhlawumbe sekungawu ukuthi nje mhlawumbe sigebisa amakhanda. Ngicela nje usisi asikhulekele then mase sicela indlela sicele nje indlela enhle. Siyabonga. Khuleke nje noma ungasiqhamuka sithi amen. Sengisenze kakhulu ma TV. Khuleke. TV basivile ukuthi uyalo khuluma nje ngamanje. Ngeke ubaphoqe ka TV. Asambile khuleke. Uchaye nje omncane. Sigobisa amehlo. Nami ngithiba yikhaya. Egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele baba siyabonga ngakho konke osenzela kona. Siyacela-ke namanje Nkosi ukuthi njengoba sesihamba uhambo lwesu sibhekise eThekwini, ngicela ukuthi uhambe kanye nathi usivikele kukho konke. Usivikele nasey'ndleleni ukuthi iy'ngozi zingabi khona, usivikele nakomubi. Siyacela ukuthi usikhanyisele kukho konke esizame ukuthi sikwenze osukwini lanamhlanje makukhanye konke kube kuhle konke egameni leNkosi uJesu Kristu ozobe phade. Amen. No. Oh. Hey. Avuka umzali wakhe. Avuka nje abagqokeni. Yasho ukuthi ngiyayazi lento. Siyabonga. No. Uthakwazi ukukhuluma thale nginamahloni. Ayaphela. Akusavuleki umboso ufaka la. Wikhiphe. Ayeke kancane. Akutshela ke khumbula. Akho. Yonke le bafundisa mithathu cishe ekhaya.
Sinibingelele babukeli bethu bakaDuza TV. Njengoba sinithembisile ke ukuthi ke siyohamba size sifike naye usisi ke esikoleni la azohlala khona ezofunda. Sesithe safika ke esikoleni noma umphathi singamfikanga kodwa besiluleka ngokocingo. Kwaba khona usisi ke mhlambe engicabanga ukuthi mhlambe sisazombona ositshengise indawo yakhe usisomncane azohlala kuyona ekuyimbhede azolala kuwona nje basenubona nje usulungiswe kahle kade ulungiswa uyena usisi wakhe. Esithemba ukuthi ke babukeli bethu bakaDuza TV nathi kwesikubonile mhlambe sizothi nje ukunibonisa kancane ukuthi indawo isikole sihlanzeke kangakanani and siphephe kangakanani. Sithemba ukuthi ke umntwana uzohlala ezandleni eziphephile noma ke uthisha omkhulu simfice engekho ngoba ngathi ke useclinic kukhona ingane ayiphuthumisa eclinic engathi ayiphilanga kahle. Babukeli bethu bakaDuza TV ke sisazoya siyobuka indawo zokusebenzela besicela ukuthi ke sinikeze usisi ithuba nje lakhe ukuthi ke akhulume nababukeli bethu bakaDuza TV osukwini lakhe nje sesimshiya esikoleni ukuthi uzizwa enjani kunjani nje kakhaya ngoba sisomncane ke khulume iphutha siyazi ukuthi ke wena esimeni sakho uzwale uright njoba sazi nababukeli bethu bakaDuza bazi ukuthi ke uzwale yonke into iright inormally kwenze kanje into eyenzeka ngolinye ilanga uye esikoleni wagcina usukhubazeke esingezansi kodwa siyazi ukuthi la okhona kuneyinhlobo eziningi zabantu abaphila nokukhubazeka so siyazi mhlambe kuzoba khona okuningi okwenzakalayo nakuwena njengoba wena siyazi ukuthi yonke into inormal is just that imlenze ayisebenzi ngendlela. Sicela ukuthi ke mfowethu amazwi esokushiya nawo kaDuza TV osisi bakho abafowenu konke okukhona fanele ukwazi nize ngendlela efanayo noma izigulo zingafani. Inhlonipho nje ibalekile siyazi kunabanye abangakwazi ukuyicabangela bona abazobehave ngenye indlela amazwi neluleko sekushiya nazo wazi ukuthi nabo bayafana nawe ubahloniphe nihloniphane ngaso sonke isikhathi ngoba ababekwenza noma indlela ababereact ngayo kuyobe kuyisimo esibalethela ekhaya. Siyabonga nje kakhulu sisi nawe usazodlulisela nje amazwi akho ukuthi uzizwa unjani njengoba usufikile ekhaya. Phinde ngibingelele futhi babukeli bakaDuza TV. Engakusho nje ngisakubonile hayi ngibona ngathi kuzoba indawo eright nje kuzophileka kahle. Hayi sophilisana nje kahle. Siyabonga nje kakhulu sisi nami ngiyamfakazela ke usisi babukeli bethu bakaDuza TV sesasibonile nje inkulu indawo le inkulu nje kakhulu yamagumbi ahlukahlukene sithe sangena nje nangale sabona ukuthi kuneyindawo zokuthunga endawo nje evulekile necleanliness nje esithole ngaphakathi awutholi ngisho ikhasi noma uhlamvu nje olulodwa ngalithola egcekeni. Esithemba ukuthi ke njengoba simshiyela usisi siyothi noma ngelinye ilanga esesimlanda eseveza imisebenzi yakhe ayenzayo ngoba phela into mawuyenza kufanele kube nemphumela sibone ukuthi yini obuzoyenza esikoleni. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDuza TV sicela nibe nathi nje sawuzama ukuthi sicele imvume yokubona ngale abasebenzela khona. Sanibonani ukhuluma noThusiwe Amakhoba. Sidila nabantu abaphila ngokukhubazeka abawenza umsebenzi wezandla. Senza ikhafu, siyathunga, siyenza nobuhlalo. Yes. Ngiyabonga. No siyabonga nje kakhulu. Siyezwa nje nanokuthi ke ingazi ukuthi uwena uAnta thisha omkhuluma engekho obhekele abafundi la ngaphakathi. Okay ukhona uAnti owamanje umthisha omkhulu wethu usahambisa eclinic. Mina nguthisha wabo ngibafundisa. Wow no siyabonga nje kakhulu ngiyabonga nje kakhulu Thulisile Mtaka Makhoba ukuthi ukwazi nawe ukuthi ke uzofaka isandla ulula isandla ekuthenini ufundise izingane mangingacela nje ukubuza ukuthi ke lumsebenzi wenu eniwenzayo isikhathi esiningi mase niwenzile nuyise kuphi nendawo. Sithi umuntu mhlambe engasefaka iorder noma kwesinye isikhathi sihambe sokudayisa la kudayiswa khona mhlambe ezikoleni. Okay mama so ngiyakuzwa ke so babukeli bethu bakaDuza TV uAnti mayechaza ngesingaye kushuthi ke la engikuthanda kakhulu ukuthi ke ungakwazi ukufaka iorder lakho bakwenzele into ofisa ukuthi bakwenzele yona mhlawumbe uyakwazi ukuthi umuntu azenzele idesign yakhe efuna nimenzele yona. Yebo uyakwazi ukwenza uyakwazi asho ukuthi ufuna idesign kanjani nokuthi uthanda muphi umbala. Okay ngiyabonga sisi mangahlaphe ngibuza ukuthi ke inkinga noma ingqinamba enike nibhekane nazo la ngaphakathi nanoma ngabe iziphi nje
ongayibala nje noma ngabe iziphi inkinga enibhekana nazo ngaphakathi mhlambe ongafisa ukuthi ke kube khona uncedo noma usizo oluqhamukayo njengoba sivelile nje ka TV mama? Usizo esingadinga la ngaphakathi le ndawo siyithole ngoba kade ihlala abantu abadala, ekhaya labantu abadala sebeyisa kuyindawo. Besicela ukuthi besilungisele le ndawo. Njengamanje kuyimanje amanzi awekho la ekhaya. Sishizela kanzima nje kodwa nje siyazama ngawo wonke amandla ukuthi bewathole amanzi. No, ngiyabonga nje kakhulu. Nanso ke into ebaluleke kakhulu ngoba babukeli bethu njengoba senimzwile nje uanti wazo ingane ukuthi ke ingqinamba ababhekana nayo kakhulu la ekhaya kuba inkinga yamanzi. And engicabanga ukuthi ke okuba into ebhlungu kakhulu ngoba iningi labo baseyimeni ezihlukahlukene ezingekho ekuthenini mhlawumbe bangakwazi ukuthi ke abaningi bazo bathwale amanzi noma bayizamele amanzi. Kodwa uyasho ke ukuthi bayazama ngakho konke okusemandleni ukuthi begcine bewatholile. So siyacela ukuthi ke izikhulu noma abaphathi bakhona la eduzane nesikole mhlawumbe asazosibiza uanti igama lase ukuthi yini newadi mhlawumbe abakuyona kube khona abakwenzayo bangwabonile namathanki ngoba ithanki lingakhona kodwa mayingekho indlela yokuletha amanzi kulona kuba nenkinga. So mhlawumbe anti mangabuza nje mhlawumbe ukuthi ke kule ndawo esikuyona siyazi ukuthi ke isenanda kodwa ke isigodi mhlawumbe yini iwadi iyiphi ukuze sikwazi ukuthi ke masicela amanzi siwacela kubani noma silicela usizo kubani kuliphi ikhansela? Yo, anginayo yemkhansela. No, akunankinga kodwa ke mhlawumbe igama lesikole ngicabanga ukuthi bangaligugulisha ngoba ngeke bengasitholi nje igama lesikole njengoba sisenanda. Phela okwamanje basayibiza ngehospice. Hospice. Yes. Okay, no, ngiyabonga kakhulu. Babukeli bethu bakaDukuza TV njengoba sechazile ke uanti ukuthi sehospice. Mhlambe umuntu noma omunye onesifiso sokuthi ke alula isandla ngoba kuningi akushiyo njengoba kade kuyikhaya labantu abadala kuyi-home. So bayishintsha ke basuka baya kwenye indawo wasekuthathwa ke izingane lezi ke eziphila nesifo sokukhubazeka zazogcina ngaphansi. So iseyiningi ingqinamba ababhekene nazo ngesimo sebuilding ngoba sithe basibuka ngale emva kwento nje mina ngubonile kunemhosha oseduzane ukuthi amanzi mangicabanga maye ukuthi ayanetha ilokhu isondelile indawo. So ekungenza ukuthi igcine nebuilding isithanda ukudamageka kancane. Ngicabanga ukuthi ke njoba ivideo yethi izohamba izifike nakwabakhulu beke befike nje bazobuka umsebenzi omuhle abawenzayo osisi nothisha omkhulu okuhlumelelisa abantu abaphila nokukhubazeka bephile nje labo bezithembe ngoba kuhle kakhulu into engiyithande nje kakhulu i-cleanliness yakhona anti ni clean kakhulu. Indlela oyibambe ngayo noma eniyibambe ngayo nisho omkhulu izandla nje dlula ikhanda nathi maye khona amandla sizozama ukuthi ngakho konke okusemandleni sinincencele sinicelele usizo kwezinye indawo ukuthi ke kube khona okunye anikwenzayo njengoba usochila ukuthi ke ikhafu amakhethini igqoko niyanitha ubuhlalu mhlambe khona nabanye abangalula isandla nenze okungaphezulu kwalokho okuyinto esisifisayo ngoba ke baningi abahlele emakhaya abaphila nesifo sokukhubazeka kodwa abafisayo ukuthi beqhubeke nempilo yabo iye phambili ngoba ukukhubazeka akusho ukuthi ukuphela kwempilo kodwa ke isimo umuntu asuke ephile noma ezalwe naso kufanele asamukele kodwa impilo iqhubeke iye phambili. Babukeli kwethu ke bakaDukuza TV sibonga nje uNkulunkulu ukuthi asigcine siduke saze safika nje siphephile. Sesizocela ke indlela niphinde sicele nenkosi uNkulunkulu ukuthi ke ahambe nathi asigcine endleleni siphephile nosisi njoba sesimlethile ekhaya. Cela ukuthi uNkulunkulu amgcine nabo bonke nje abangaphakathi endlini. Nawe anti uNkulunkulu wakupha amandla loluthando akunikezela ngoba nawe siyabona ukuthi ke nawe awufike ngokwakho kodwa wagcina ususiza abanye okuyisiphiwo sakho leso. Babukeli bethu ke bakwaDukuza TV siyazi ukuthi ke baningi abanesifiso sokuthi ke beze la ekhaya abanye bafuna usizo lokufunda abanye bafuna ukuthi ke nabo balethe uxhaso. Besicela ukuthi ke usisi noma uanti asibizele indlela inamba azotholakala ngayo la ekhaya ofisa ukuza la ekhaya. Okay, abafisa uzofunda inamba etholakala kuyo ekathisha Miss wangcobo nomuntu lo u067 754 0647 Mangcobo. Yebo Mangcobo. Okay, siyabonga kakhulu mama, siyabonga nje kakhulu sana sami.
Babukeli bethu bakwaDuza TV njengoba nibona ke ukuthi siyanitha laphaya siyakrosha size ngalapho uyabona nje isikhwama lesasa sokufaka ama packs siyathunga nawo ama pillowcase noma indwango zetafula nabo ubuhlali ngapha obuhle uyabona ukuthi sebu ready bubekiwe ngononina ngapha nangapha umuntu nomuntu uyabona ukuthi unero yakhe siyacela ke makukhona onesifiso nonothando aveze okwakhe bazomenzela ngoba ikhono elikhona likhulu kakhulu babukeli bethu nansi le machine laphayana siyayibona oma overlock ama flat machine ama industrial machine esithemba ukuthi ke usisi naye ke akuyisifiso sakhe esikhulu nje befike la uyayibona la usecabanga ukuthi usebonile lo wakhe umshini azowusebenzisa kuba mningi impela kuthiwa amageja likana abalibi